Ake sikhulume ngebun ebizwa ngokuthi i-blood urine nitrogen noma urine nitrogen. Uma uthatha ukuhlolwa kwegazi ukuze ubheke ukusebenza kwezinso, uzothola amanani amabili, enye i-urea engenalutho, enye i-urine nitrogen yegazi. Zombili zihambisana, asuselwa komunye nomunye. Manje, uma sikhuluma ngokusebenza kwezinso, izinto ezimbili zizongena engqondweni yakho. Eyokuqala i-creatinine, eyesibili i-urine nitrogen noma i-blood urine nitrogen. Kusho ubuthini i-blood urine nitrogen? I-blood urine nitrogen isho i-nitrogen ekhiqizwa eprotheni oyithathile emahoreni angama-24, 48 edlule. Ngokuvamile, i-urine ne-creatinine kuhamba ndawonye. Lokho kusho ukuthi uma i-creatinine yakho inyuka, ne-urea iyakhuphuka. Uma i-creatinine yehla, ne-urea izokwehla. Kunezimo ezimbalwa kakhulu lapho i-urine nitrogen yegazi izoba phansi noma ibe phezulu kungakhathaliseki ukuthi i-creatinine yakho. Ngakho ake sikhulume ngaleyo mibandela. Ngokuvamile, uma une-urea ephezulu ubheka ne-creatinine. Uma i-urea ikhuphuka, i-creatinine ikhuphuka, okusho ukuthi izinso azisebenzi kahle. Udinga ukubonisana nodokotela wakho ku-nephrologist. Manje, ake sibheke izimo lapho i-blood urine nitrogen iphezulu, kodwa i-creatinine yakho ijwayelekile. Lokhu kwenzeka ezimweni ezifana nokushoda kwamanzi emzimbeni, ukutheleleka kanye nokopha esiswini, bleeding. Lokho kusho ukuthi kunokopha esiswini sakho futhi uphelelwa amanzi emzimbeni lapho i-urea yakho ikhuphuka ngokulinganayo uma uyiqhathanisa ne-creatinine. Uma usushoda amanzi emzimbeni, i-creatinine nayo iyakhuphuka, kodwa i-urea yona iyakhuphuka kakhulu uma kuqhathaniswa ne-creatinine. Okwesibili, ukutheleleka. Ekuthelelekeni, kunesimo esibizwa ngokuthi i-catabolic state. Lokho kusho ukuthi i-metabolism yomzimba ikhuphuka izikhathi eziningi ukulwa namagciwane. Ngakho, uma ukusebenza komzimba kusheshisa, kuba khona ukuwohloka kwemisipha nezinye izinto lapho i-urea ikhishwa khona bese inyuka kakhulu uma kuqhathaniswa ne-creatinine. Ngakho lezi yizimo lapho i-urea yakho iphezulu uma uyiqhathanisa ne-creatinine yakho. Ngakolunye uhlangothi, ungathola i-urea ephansi. Umjikelezo we-urea, okusho ukuthi ukukhiqizwa kwe-urea kwenzeka esibindini. Ngakho uma unesifo sesibindi, isibonelo, unesifo sesibindi esingapheli noma ukuhluleka kwesibindi ngenxa yanoma yisiphi isizathu, kulezo zimo, umjikelezo we-urea ngeke wenzeke. Ngakho uma umjikelezo we-urea ungenzeka, i-blood urine nitrogen ayikhiqizwa. Lokho akusho ukuthi izinto zakho ziphilile, kodwa ngoba ifactory yokukhiqiza ayikho, i-urea yakho izoba phansi noma kufanele ibe phezulu, kodwa izoba phansi. Ngakho lezi yizimo lapho i-urea iphansi noma iphezulu kungakhathalekile ukuthi i-creatinine injani. Kodwa ngokuvamile, okufanele sikukhumbule ukuthi i-urine ne-creatinine iyahambisana.